umuntu ngilambile yo. Ngilambile. Yes, ayi kodwa sithatha imali. Ngoba ngiyamazi lo muntu lo ngeke aphele manje lo. Thatha imali ngeke. Siyobheka umakhelwane, hayi ngeke. Umakhelwane. Ngifuna ngikhaphe ngilanda izicathulo zami lo muntu othungayo. Ngathemba ngimthole. Ngathemba ukhona uSomagojela la. Ukho Somagojela. Yebo, ngazi uyephi lo muntu. Hayibo. Imali. Hawu. Inhlanhla yami. Ngithi ngizomzama ngizokwazi ukulanda izicathulo zami kulo muntu othungisayo. Intopha ngemali. Hawu ngiyabonga. Hayi, simvele ngihamba. Budami. Uzotengani la? Awuziveze phela nawo lapha. Ngizothenga amakhekhe la malini? Hayi 10 rand, 5 rand. Okay. Ngiphiwe 10 rand. Hayibo. Mali yami. Chu. Mali yami.